Psalms 22 verse number 3. Amahubo 22 verse 3. Amahubo 22 verse 3. We'll be reading verse number 3 wakhona. Jesus. Verse number 3. Bakhona nabahleli ngale kitchen. Mabe khona ngicela babuye beze ngala. Oh abantwana. Abeze ngala bonke abantu enkonzweni. Amen. Praise God. Hallelujah. Yes. Verse number 3. Kepha wena ungongcwele ohlezi ezibongweni zika Israel. I'm sorry, ngithe verse number ba? Verse number 3. Okay. Right, ngicela uqale ku verse number 2. From verse number 2. Yes. Nkulunkulu wami ngikhala kuwe mina emini. Nkulunkulu wami ngikhala emini. U20 balo. 22. Verse 2. Verse number 2. Yeah. Yes. Oh, okay. Nkulunkulu wami ngikhala emini kepha awuphenduli. Oh yeah, uyena yes. Nasebusuku ngingabi nakuthula. Yeah. Kepha wena ungongcwele ohlezi ezibongweni zika Israel. Doubled up with pain. I called to God all the day long. No answer, nothing. I keep at it all night, tossing and turning. Verse number 3. And you are your indifferent above it all. Leaning back on the occasions of Israel praise. Elesizulu seqedile ne. Ngicela uphinde u2 ukuze somhlanganisa kahle u2 nje umphinde. Verse number 2. Yes. Nkulunkulu wami ngikhala emini kepha awuphenduli. Phinda futhi. Nkulunkulu wami ngikhala emini kepha awuphenduli. We. All right, chawe kushuthi sekusebusuku. Kuphela ibattery. Bazali zofaka nesitesi zongena emkhankasweni okuthenga amaBhayibheli angempela. Ukuthi wonke umuntu aphathe iBhayibheli langempela. Ngoba amafoni abo ntavela enza into zawo. Umkhankaso nesite wonke umuntu uphathe iBhayibheli. Awu amen. Hallelujah. Nikeze nanti iBhayibheli aphuma lapho cha. Verse number 2. We. Okay. Nkulunkulu wami Bushatisa cha. KwaNongoma. Musu ufuna ukusukela edorobha lakithi nje uthi ubuye nento awusuhlula ufunda. Awu amen. Yebo. Nkulunkulu wami ngikhala emini kepha awuphenduli. Ngikhala emini kepha awuphenduli. Nasebusuku ngingabi nakuthula. Ebusuku ngingabi nakho ukuthula. Kepha wena ungongcwele ohlezi ezibongweni zika Israel. Kepha wena ungongcwele ohlezi ezibongweni zika Israel. Yes, Nehemiah chapter number 8 verse number 9 and 10 sithandaza. Chapter number 8. Verse number 9 and 10. Chapter number 8 verse number 9 and 10. and 10 ukufundeka kanje. Verse number 8. Verse 9. Verse number 9. Abantwana bakwa Chapter 8 verse 9. ufundeka kanje. uNehemiya owayengumbusi noEzra umpristi nombhali namaLevi ayibafundisa abantu bathi kubantu bonke lolu suku lungcwele kuJehova. Asifunda kahle ke isiZulu lolu suku lunjani? Lungcwele. Nakho ke ya aligcwele. Amen. Yeah. Bafundisa abantu bathi kubantu bonke
lolu suku lungcwele kuJehova uNkulunkulu wenu ningalili kusho ukuthi chawo ungcwele wena uthi ugcwele. Okay, kulungile. Amen. Yeah. Yes, qhubeka uzofika 10. lungcwele kuJehova uNkulunkulu wenu ningalili ningakhali ngokuba bonke abantu bakhala lapho bezwa amazwi omthetho wayesethi kubo hambani nidle okunonileyo niphuze okumnandi nithumele izabelo kwabangalungiselwanga lutho ngokuba lolu suku lungcwele kuJehova ningadabuki ngokuba injabulo kaJehova iyinqaba yenu. Somebody shouting ningadabuki. Ningadabuki. Nehemiah the governor, along with Ezra the priest and scholar and the Levite who were teaching the people, said to all the people, "This day is holy to God, your God. Don't weep and carry on." They said this because all the people were weeping. Somebody shout, all the people were weeping. As they heard the word of the revelation. He continued, "Go home and prepare a feast, holy day, food and drink, and share it with those who don't have anything. This day is holy to God. Don't feel bad. The joy of God is your strength." Somebody shout, "The joy of God is my strength." I've got a few minutes now. La sifunda khona incwadi yamaHubo 22 verse number 2 and 3. Uveza uverse 1 wakhona amaHubo ukuthi uNkulunkulu ngishiyele uDavid mayibhala amaHubo. Uthi, "I know that you have left me for so long." uDavid ku verse number 1. Somebody shout amen. Uthi ngiyazi ukuthi ungishiyile for isikhathi eside. Amen wasuba mncane pho. Ungishiyile isikhathi esingakanani eside. Let me just read to verse number 1 ukuze uzobamba ukuthi why ngihlanganisa. "And David psalms God, God my God, why did you dump me miles from nowhere?" And then usethi ke, "You have doubled up with pain. The pain that I have, uyenze yaba doubled." And then again, bese veza izinto ezifew. Uthi ekseni ngiyakhala but awunakile. Uthi nasebusuku when I cried to you, nasebusuku awunakile. Usethi ke, but sikhuluma into ebukade sikhuluma nje sitenge emfishane, but ngihlanganisa ngalama verse awu2 la eThekwini. And uthi ke, "Noma kunjalo, and you are indifferent above it all." Ngiyakwazi ukuthi uNkulunkulu ongaphezulu kwakho konke. Noma ngazi ukuthi as wena uNkulunkulu, I feel that you have dumped me miles from nowhere. In other words, I cannot try. I can't trace you. I can't touch you. I can't see even ukuthi ama footsteps akahambapi. And uNkulunkulu njengamanje ngifila ngazuthi even ipresence yakho angiyizwa angihambi nawe. But ngiyakuzwa ukuthi ungidampile. Usekhuluma lamazwi uthi kodwa ke noma ipain inkulu ngoba ebuseni ngiyeza ukuthi awungizwa. Nantambama mangithandaza ebusuku ngiyeza ukuthi awungizwa. Uthi kodwa you are still the God who is above all. You are above everything. Then asuhlanganiseke amaHubo 22 suhlanganise noNehemiah. After bavusa indonga, people there ngizokhuluma izinto ezifew nje. People were weeping, amen, because of what they were weeping because of what they were recognizing their failures. Abantu babekhala inyembezi lapha kuNehemiah. Bekhaliswa ukuthi bayakwazi ukubona izinto ezirong abazenzile. That is the first thing akathi khona le ukuthi into ebenza bakhale ukuthi when behlehla bayemuva babona izinto ezirong abazenzile uNkulunkulu. And number 2,
iBhayibheli lithi ke kule chapter sifundile chapter 8 lithi leaders uNehemiah uEzra namaLevite told them to stop mourning because they were crying tears. Then our leaders stood up, oh, amen, and told them that it is enough ukuba nikhale manje. Siyalapho manje khona maduzana. And number 3, and then they ordered them that they need to go home and eat and drink and share whatever that they have to the poor. Somebody shout amen. Bawusherisha lokho abanakho kubantu abampofu. Now, and lento ke isho into ethi whenever unama situations amaning, but when you've come to an understanding of the word of God, then ufinyelela la khona understand ukuthi in the word of God there is joy. Kulona izwi likaNkulunkulu kukhona injabulo. And injabulo ayizi ngokuthi ujabule nje ungadlulanga kuyipain. Now David uthi you have caused double pain in my life. Akasho nokuthi pain eyodwa. Uthi ngizwile ukuthi wena uNkulunkulu awukho nami. Futhi ungidampe kuma miles amakhulu kabi. And I believe that uDavid mhlawumbe ngaleso sikhathi mayezwa ukuthi udampe uNkulunkulu kunezinto naye ayingayipointa cause eziye zezinto uSathana lethi intshumayelo eduzane eqala ile ukuthi angitshengisa ama failures akho. That is why lapha uma uNehemiah bezophakama noEzra baphakama because of ukuthi abantu they were mourning and they were weeping. Oh, amen. Bekhaliswa ama failures abo. They needed ama leaders uma izulu seliphendulile. Kuma situations abandlule kubungakhohle ukuthi bekwenzakalanda. There was indonga eyifile and there was a restoration yendonga. And abantu kuninga kade kubakhalisa akade kwenzeka that time. Indonga zeJerusalem. Awangazi amen ukhona like I. But uma uJehova sefohla, then why sekhuluma nama leaders? What I see labantu ukuthi iproblem yabo bazigxeka noma babane problem yezinto abafeyile kuzo before. Kanti abazi ukuthi uJehova usenzeni usekhoza restoration benganakile bona. Uyayazi into okukhala kanti uNkulunkulu usebuyisele lento oyikhalelayo. Into okulila kanti uJehova usengenelele kulento oyililelayo. Manje this time mfundisi mgomezulu they were crying tears kanti uJehova usefohlile. And bona bakwazi ukunderstand ukuthi uJehova usefohlile. And abanye babo bashiya emakhaya. Bakhala basesigangeni. Bakhala bekhe emakhaya emzini yabo. Abanye babo bashiya imndeni yabo because of izimpi. Angazi amen ukhona yini. Now not David masikhuluma ngaye sikhuluma ngaye eyizwi pain yokulahlekelana noNkulunkulu akade ehamba naye ethi awusambare shout hallelujah. Uamen angazi ukhona yini. Uzwi pain kodwa khona into engidla ngoDavid. Uthi noma ungishile kodwa you are still the God who's above all. Uthi uSunkulunkulu ngaphezulu yonke into. Sesimuzwa ku chapter 23 chapter landela u22. Chapter 23 verse number 1 uJehova umalusi wami. Kodwa ku chapter 22 he was crying tears. Ethi Jehova ungidambile. Yini menze uJehova wakwazi umuzwa. Umuzwe noma ngathi udantshiwe. Ngoba sometimes iphena sendlula kuyo ayisho ukuthi akekho phakathi. I pray ngathi uJehova ngakwazi ukufaka kwi-level yokwazi ukuzwa ijoy kodwa kunenhlungu futhi phakathi. Ondlula kuyo kodwa ukwazi ukuzwa ijoy. Abangazi amen ukhona. Angazi amen ukhona ngithi ngifuna sithandaze nje. Sengathi ngamtshela sethu ukuthi kukhona isikhathi sokuthi ukhale kanti uJehova usekuzwile. Uyamuzwa mayisekhuluma uDavid ku23 akade ephuma ku22. Ethi wena ungilahlile wangidampa
kwawangidampa awake mama ngiyezwa ngizwa lutho ngawe. But in 23 usathi uJehova ungumalisi wami. Uthi uyangihola endleleni zokulunga. Uthi ubuyisa umphefumulo wami. Oh, somebody shout hallelujah. Athi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa kodwa wena unami usegogodile entweni ukuthi noma uhambe enhlungwini kodwa yena uyakwazi umuzwa ekhona nasenhlungwini. Uyakwazi umuzwa phakathi kwepain usathana kuzwisa yona. Ngoba sometimes kuba ngathi akekho kanti ukhona. Kuba ngazuthi akaphendulile kanti uphendulile. Kube ngathi akakuzwanga kanti ukuzwile. Ngizodeclare kulonyaka ukuthi uJehova ukuzwile. Izinto lezo ijetha zenzakanga. Ngizodeclare namhlanje kwincwadi kaNehemiah. uEzra uNehemiah ayenaba namalevati aphakama asebatshela athi stop crying now. Stop mourning. Go back home. Kuthi angimemezele kwi-declaration ka-2025 yokugcina ukuthi stop mourning. Stop crying. Go back home. Go and sit with your family. Hambo prepare feast. Hambo hlala nabo. Hambo dla masaladi nabo. Izulu likuzwile. Izulu likuphendulile. Yonke into akade ukhala ngayo kulonyaka ngizothi izulu liphendulile. Izulu lizwile futhi yonke into akade uyithandazela uyifumene. Ngoba kufanele ukwazi ukuzwa ukuthi uJehova ubekhona noma ngabe kade usenhlungwini. uJehova ubekhona ekuphendula noma ngabe kade uzwa ngathi ukushiyile. Akakushiyanga. Yiba nento ethi you are still the God who's above everything, above all. Somebody shout above all. Somebody shout above all. Somebody shout above all. Usengaphezulu kwayo yonke into. Noma wendlula kwi-double pain, but he's above all. Noma wendlula enhlungwini engakanani, he's above all. Ngizomemezela ngizodeclare semthandazweni ukuthi le nhlungu ocabanga ukuthi ikhona isekho. It is over. Go back home. Go and feast. uJehova uthi buyela uyopha abampofu ubahlephulela abampofu. Ubahlephulela lento oyinikeze uJehova. Khona abantu engithi angideclare kubona ukuthi angeke uhambe uhambe. Ngoba ehlane kuyaliwa kodwa ubuya noju. Hamba buza uSamson ukuthi wathelwa nebhongo nenkonya akabuyanga yedwa kodwa wabuya noju ehlane. Nami ipheni kangakanani kodwa khona into obuya nayo for your family. Awukazi amen khona ndeka. Enamaya kashataya. Ndino seduze uthi khona into obuya nayo. You noma ungayiphethe into ephathekayo, but you are not the same. Waphuma ngoJanuary, waphuma ngoJune ekhaya. Bagcine ngoSeptember, but you are not the same. I've come to declare and declare upon your life ukuthi khona into oyiphethe. Noma ungasaphethe into ephathekayo, kodwa mawungena bayabona ukuthi hayi kukhona i-restoration eyenzeka empilweni yakho. Khona izinto eyibuyele empilweni yakho. The devil is a liar. Ngoba lento Satan akade ngimangalela ngayo izulu lithi hayi, the restoration has taken place. Somebody shout hallelujah. I-restoration iseyenzakele. Ungasalili. Stop crying. Stop mourning. Stop crying. Stop mourning. Go back home. Prepare a feast for you and for your family. For you and for your family. Prepare a feast for you and for your family. Don't allow the enemy to tell you about your failures. When the devil tells you about your failures, tell him that ingonyama umndeni kaJuda eCalvary yakhonkarisha konke, yagqiba konke. The price has paid off. He paid the price. Don't allow the enemy ukuba sivume ukuqhubeka nokukhala kanti izulu seliphendulile.
isitha ungavumi sikwenza ukhale kanti impendulo isifikile. Don't allow the enemy ukuba sikuphuce ijoy. Kangathi ngakhuluma kancane siyothandaza. Noma ngabe kuthiwa uzwane kanjani nomndeni wakho, I decree and I declare upon your life ukuthi uSathana akangakuphuci ijoy kulama holy dog enjoy into ye fellowship with your family. May God restore your family. Uma belwisana nawe kodwa ijoy bengayithathi kuwena. Because abanye they don't have an input in whatever conflict ekhona. But the enemy keep on ilokhu iqhubeka njalo kulwisa. Umoya ombuso ukuvukela ungayishiya indawo yakho. Don't allow the enemy to take away your joy. Kule festive ungavumeli ukuthi usuke eduze kwezwe. Meditate ngalo. Ngisho kuyona festive. Alibe into yokuqala phezulu kwayo yonke. Because that is where we find joy. And that is where we find strength. In the word of God there is no sorrow. Whenever uSathana kuba khona into ayilethayo kuwena yazi ukuthi uSathane lo. But God wants you to be happy. Just lift up your two hands unto God tonight. Oh God, I want us to decree and declare, not for yourself only, but even for your family. You need to decree and declare for the restoration of your family. Abanye bawuhlangana nemndeni akade bayigcina. Ama members akade bawagcina. Abanye bawuhlangana nabantu abangabathandi kodwa they are members of the family, they cannot run away. You were born there. You are from them. You can't run away. As a prophet of this house, I decree and I declare protection upon you. When uphe phakathi kwabo inkosi yenkazimulo izulu laphakade izulu yesimanga ayikhave igazi lika Jesu kusukela enhloko ekhanda kuyafika ematheni enyawo uthi phakathi kwabo kodwa besabe ngisho ukuthinta mangakhona into abakuhlelela yona njengomprofeti wakulendlu akuphela ubutha bayo abakwenza kubuyele back kubona kushaya ibona wena ngakuthinti ngoba ungongcwele kaNkuluNkulu ubizwa ngegama lika Jehova izulu likwethembile uvikelwe ngonamandla. They will never touch you. They will not touch you. Othinta wena ithinta inhlamvu yeso likaSomandla. Othinta wena uthinta inhlamvu yeso likaSomandla. Restoration has taken place upon your life, upon your family. Open your mouth and pray, Father. Unesithathu namhlanje uNkulunkulu wethu moya ingcwele mfundisi umgomezulu. Ikamasha, come and pray. Libaba sai. Umandaya langa sese kulumathi namani. Siyabonga uNkulunkulu omuhle. Ubani onjengawe, ubani ofana nawe. Ubani ongalinganiswa nawe. uNkulunkulu wethu oyingcwele kulesithathu uNkulunkulu wethu ophilayo we declare phezulu kwezimpilo zethu ukuthi akukho, there's no weapon that falls against us that it will prosper. uNkulunkulu wethu oyingcwele wena uthe usizungezile ngaphambili nangasemuva wasubeka isandla sakho phezulu kwethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele.
Sibonga ukuvikelwa nguwe. Sibonga uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuvikelwa nguwe. Phezu kwazo zonke izitha. Naphezu kwawo wonke uNkulunkulu amaplane ahleliwe. Wena uNkulunkulu obhodlozayo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siziqeda bonke ubutha. uNkulunkulu wethu oyingcwele. Qeda yonke uNkulunkulu wethu oyingcwele inhlelo ehlelela abantwana bakho. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Fezekisa okuhle phakathi kwabo. Egameni lika Jesu. Makukhanye ukukhanya. Lapho uNkulunkulu wethu oyingcwele konke abakuthintayo I declare multiplication phakathi kwabo. Ngegama lika Jesu namandla. Akekho njengawe. Uthe uNkulunkulu wethu oyingcwele. Wena uyasibana nashanayo. Ikasana manda. Inamanda. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sibonga umusa wakho ukusihola usigcine kuze kube lesi sikhathi. uNkulunkulu wethu onamandla. Singasuka kwesiyephi ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Qhubeka uNkulunkulu wethu oyingcwele. Usifihle egazini lakho. uNkulunkulu omile njalo siyabonga. Siyabonga dola laphakade. Siyabonga libo lethu. Siyabonga undlu. Siyabonga ngonyama omndeni kaJuda. Ubani onjengawe, ubani ongalinganiswa. Jesus Christ, the Son of the living God. Shana Maya Hela Baba Baba Saya. Liga Mandi Busaya. In the mighty name of Jesus. Just lift up your hands. And Kubegu Tandas, Kubegu Tandas, Kubegu Tandas. Declare it, declare it, declare it. Aneya Kashataya Hela Baba Baba Saya. Ikamantaya Hela Mandi Busaya. Come on, Church of Jesus, you can do better than that. Come on, come on, come on. Declare it, declare it, declare it, declare it for the grace of Jesus and the power of the mighty God, the Son of the living God. The one who was and is to come, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, protection of Jesus upon us, upon our church, upon our members, upon our brothers and sisters in the Lord. In Jesus' mighty name, the Son of the living God, we decree and we declare God protection upon our families, upon our children, in the mighty name of Jesus Christ, upon our country, our province, our honor, Yakashataya, all provinces. We declare and we declare protection in the mighty name of Jesus. Si declare mkwakweni, si memezeli igazi lika Jesu, namandla egama lika Jesu. Banye bazogibela ama-public transport, amatekisi ngegama lika Jesu. Siyamemezela amandla e-protection. Psalms 139, ungisungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwenhloko. Siyamemezela namhlanje Jesu, that you may protect each and everyone, bangabakhe abakholwayo nabangakholwayo. uNkulunkulu wethu onamandla, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, usho njalo Paul, uthi mabaphilayo baphilela uNkulunkulu, uthi nababafayo bafela kuwena Nkulunkulu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, we pray, Father, for your grace, for your power, for your protection, for the blood of Jesus Christ, that God must protect each and every one. Ngegama lika Jesu Kristu, silwa nemithi yabathakathi, silwa nemithi yabo bonke abantu yabeletha ukufa,
mayihlehla ibuyele back to the sender in the mighty name of Jesus. Enye siyayiparalyze, siqeda ubutha, siqeda ukufa ngegama likaJesu. Izinto ey'tshalwe emagcekeni sidedela umlilo oqothulayo ukuthi zonke lezo zinto masishe kuze kuyawufika enqabini ngegama likaJesu waseNazaretha. Simemezela umlilo oqothulayo, simemezela amandla egama likaJesu Kristu waseNazaretha phezu kwayo yonke inyama emakhaya ethu ngegama likaJesu, emagcekeni kubantwana siyamemezela amandla avele egameni likaJesu. We are praying, God, abadala, ogogo omkhulu, omama, obaba, intombi, insizwa, nabantwana abancane. May your protection, God, take place. May your grace, God, cover them. May your grace, Jesus, cover them. In the name of Jesus, protect them, Jesus. Ngegama likaJesu waseNazaretha, they shall not die before their time. We decree life. They shall live and proclaim the goodness of the Lord in the name of Jesus. Ngeke bafe ngezingozi zeyimoto, ngoba njengamanje sifana lonke uhlobo lwezingozi zeyimoto emgwaqweni. Wonke ama-devil worshippers, wonke ama-satanisti bayekhona phuza igazi labantu, siwafungisa igazi likaJesu Kristu waseNazaretha, eletha ukuphila, eletha ukufisa ifikele. Jesus, siyathandaza. May your grace, may the blood of Jesus protect them and protect everyone in the name of Jesus. Ngegama likaJesu waseNazaretha, izibhamu bezidubula abantu left and right, north and south, west and east. Ngegama likaJesu siyamelana nalo moya ophumileyo wokufa ngesikhali, akosikhali esilolelwa abangcwele esiyawuphumelela imimese ngegama Jesus. Ayinamandla in the name of Jesus. Simemezela ukuphila ngegama likaJesu up until siyafika ku-31st ngo-12 o'clock. Simemezela ukuphila siyongena enyakeni omusha, simemezela ukuphila nasenyakeni omusha ngegama likaJesu. Ngiyadeclare uNkulunkulu wami ongcwele, uNkulunkulu kaLuka chapter 1 verse number 37, for there is nothing impossible with you, God. All things are possible. Kuyenzeka, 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 konke kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha kuyenzeka, kuyenzeka. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha konke kuyenzeka. Ukakashataya hela babasaya, kuyenzeka Jesu. Ngegama likaJesu simemezela igazi likaJesu yonke indawo. Let the blood of Jesus to kushataya hela basaya, ikamantaya, kumantele brosaya. Jesus, Jesus, yes Lord. Ow, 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 ow. Ow!
Oh God. Oh God. Baba Bayanta, Endana Maya. Ekamantala Brosaya. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Ow! Ow! Worshippers. Oh, Legacy. Simshayela uJesu izandla phezu kwekhanda.